Ake sikhulume namaqiniso madoda amile nje athe nkwe. Ngifuna ukuthinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi nama foreigner. Ngizolithinta uGeneral Mkhwanazi kanye nama foreigner. Khumbuleke mina mangikhuluma angincikile ekusabeni, angincikile futhi ekusatshisweni. Fokofo. Fokofo. Angincikile nje ekuthenini ngizosaba ngoba nakhu wara wara khohlwa ikhohlwa khohlwa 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 ushidi ushidi i-truth i-truth ngizothinta nje udaba oluthinta ama-foreigner nomkhwanazi general commissioner provincial commissioner mkhwanazi kusho mina uKing Bhaka wena onyanyawo futhi fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha mina mangabe singawakhuluma amaqiniso lemhlabeni obani abazowakhuluma njengoba zonke izinja zincetheza ziyancetheza izinja lemhlabeni akusaziwa ukuthi yini iqiniso yini amanga zonke izinja nje ziyancetheza azikwazi ukumela iqiniso kwazi hlobo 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 ngene la futhi awasihlobo kumele iqiniso ebaba uyangibambela isihlalo lapha ya noma itafula ubeka la ukuhlala phansi ngeke ngilokho phela ngibambe kanje la ngizokukhathala phela bambele ngalilethi la noma isiphi baba engizokwazi ukubeka khona le lokhuza yami le headset yami ngeke baba ngifuna ukulithinta lolu daba mfethu ngifuna ukulithinta futhi ngenkani ngenkani enye into engizokubeka la kuphakame phela funa ukulithinta ngenkani nge-3 ngisedamini futhi la ngikhona ngisedamini King Bhakanzama Dam King Bhakanzama Dam la uzongithola khona njengamanje sedamini Uyaniqeda ukusika la madoda ngoba ngizoshubisa la. Ngifuna ukuthinta baba into yokuthi nawe ngoba ngeke silungele emhlabeni bafethu engabe amaqiniso sowabalekela ngoba kuthiwa hayi obani laba obani laba ayisebenzi lutho obani laba sebenzi yona Ningizimu Afrika ifuna amaqiniso azoyiphilisa siza ukutshela umuntu into ezomjabulisa manje uma isimhluphekisa inguna phakathi ngcono utshela umuntu into ezomnyanyisa manje kodwa nephetho isiphetho kube ilesi esisishilo ngcono umuntu anyanye kanye kufana noma kufiwe kungcono kuvele kufiwe by once kunokuhlala usatshiswa kuthiwa uzofa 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 ngcono vele kufiwe makufiwe ma unqoba vele unqobe uye phambili nempilo ngaloko nje mfethu njalo ulokhu avikana nomthakathi oyedwa xa suka vele unqobe nje kwazi ukuthi unqobile empilweni uyabona-ke bafowethu masikhuluma iqiniso elimsulwa elimsulwa iqiniso iqiniso kulona leli elithandwa abantu abantu bathanda into abafuna ukuyizwa abantu bathanda ukuthi uhlomeke ukuze one day uthi uma ugaxela bethi hayi ngoba uyabhayiza bathanda uhlomeka abantu bambalwa abantu abakuthandayo abantu bathanda ukuthi thi uvunyiwe uvunye nangumsangano family yakhe iphathe kabi kuthiwa ukuthi uyavunywa uyabona nje uma ngithinta udaba likanhlanhla ucommissioner ugeneral mkhwanazi hhayi ngoba ngifuna ukuvunywa but ngifuna ukuba iqiniso nje ugeneral mkhwanazi unezitha izitha zikanhlanhla mkhwanazi ziyawazi umthetho ziyawazi umthetho ngenhlanhla yokuthi wakwazi ukuma Wamela iNingizimu Afrika nabantu bayamthanda ngoba wakwazi ukuma. Ngokuma kwakhe ukwazi ukuthola that thing from people ngokwazi ukuma iqiniso. Bonke abantu besaba iqiniso kodwa wama. Kodwa akushintshi ukuthi uyiphoyisa. Lapho awulazi iphoyisa uma kuthiwa liqotho libopha ngisho umfwano libopha ngisho ingane yalo uma liqotho iphoyisa akushintshi ukuthi uyiphoyisa uNtanta Mkhwanazi akushintshi akushintshi ukuthi izitha ezimfuna phansi zamaphoyisa ezinye ezinye zikwi-intelligence ezinye izinto ezimfuna phansi zowongqondongqondo ezinye zama-drugs dealers drugs cartels all those sorts akafunwa yinyoni phansi akafani nawe onesitha ekuthiwa umakhelwane onesitha ekuthiwa usebenza naso ufunwa izitha phansi babezowongqondongqondo igama negama likhipha ngomlomo libhalwa phansi ukuthi uthe uthe njengoba-ke bafethu eyiphoyisa uma ese-addressa lento ethinta ama-foreigner kumele aqinisekise ukuthi akaphumi kumthetho akangadidiswa ukuthi uthanda abantu bese egcine elahla ukuthi uyiphoyisa akame Akame ephoyiseni ukuze kujabhe izitha zakhe eyicabanga ukuthi iphesha yokuthi uthandwa abantu izomdidisa agcine engakhulumi isiphoyisa noma sekuwrong. Ungigeza igilo mina njengoKing Bhaka. Mina nje ungiwashile engaqali ukungiwasha uGeneral. Ungiwashile nje mina. Uyabona mfowethu awukwazi ukulungisa icala ngecala la eNingizimu Afrika ngeke ngikhulumele amanye amazwe awukwazi mfowethu uthi usolve icala kodwa nawe ube wenza icala la eNingizimu Afrika uma ufuna ukusolve icala eNingizimu Afrika ubambisana namaphoyisa uma ufuna ukusolve icala awusolve icala ngokuthatha isinqumo usibeke ezandleni zakho awusolve icala by doing so show me show me ngisho mfwethu ngisho mfwethu eh umuntu angakushayisa ngemoto abe wrong awukwazi ke wena ukwehla emotweni yakho uthi uyomshaya lo muntu ngoba uma usuyomshaya sewenza icala ngokumshaya uzobhekana necala lokuthi ukushayisile icala eliyimele ukushayisile nawe elinye icala lokuthi umshayile awusolve icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika abantu bokufika abangenamaphepha kuyicala kuyicala ukuthi babe seNingizimu Afrika bengenamaphepha ingakho amaphoyisa bebathola ayababopha bese yabadeporta baphinde benze iplan babuye bayazi abokufika hayi ukuthi into engasetshenzwa le abantu bokufika ukuthi siyakutshela thina lokhu engibhala Uma sebebanjiwe beficiwe nje iphoyisa liyambopha ahambe aye lokuzana aboshwe aye enkantolo from court bese ephindiselwa kwelwakubo. Ngiyakutshela mina. Uma wena uzosuka uhambe uthi uyakobalwisa abafethu kuyaliwa la eNingizimu Afrika bafethu. Labantu laba ekuthiwa bayalwiswa bangabantu abaphila nabo bala eNingizimu Afrika abanye basemandleni. Bafowethu uma ningatshelwa iqiniso nina nibalwisayo nizogaqela bafethu kube kuhlungu kuthina ngoba siyamthanda. Kuzoba kuhlungu kuthina ngoba siyamthanda. Uyabona mfethu uma kuthiwa senishawa phansi bayenza into ecisha icishe ibe nje kunhlanhla kusegoli kuvele bafowethu kufakwe umuntu kuleli viyo elilwa nabo faka umuntu bafowethu ozodeploy ukuthi ngesikhathi nina nithi niyazama ukuyimaintaina ipeace yalento kodwa futhi nibe nifaka lefiya kubona vele qhamuka isilima esideployiwe. Sivele sidonse isibhamu, mhlawumbe sesikhwameni isibhamu, sivele sidubule. Lelo qala liyashintsha lize kulaba bamba instigator. Uthola ukuthi sebeyaboshwa abafowethu nodadewethu, kodwa kade bethi bazama ukwenza okuhle, is because badlale igame enkulu kunabo. Kanti mawuzothola umkhondo ngendlela yakho ukuthi ubani nobani nobani abanawo amaphepha, bese ucela amaphoyisa uhambisane nawo ukuyosolva leyo metha. Inoma yini ezokwenzeka, amaphoyisa ayi-witness ukuthi beningayi ngempi, bekade noyilungisa peaceful leyo nto. Mase kubhekwa lo muntu owenze ofike waba ungomyayona. Kodwa uma uzoyingena ngobuqhwaga le baba, isebenza ngobuqhwaga. Khohlwa baba, into yamamafia le. Le abantu bokufika ayikho kule level oyicabangayo. Ama-mafia, ama-politician that are involved ekufakeni abantu bokufika nasekubagcineni. Ama-politicians are involved baba. The moment ubathinta abantu bokufika, awusona isitha sabantu bokufika kuphela, uyisitha. Hey baba, hey ukhuza le ntoni le, ezaba umsindo umsebenzi. Ke eba Mbani elantshini bafethu. Mbani elantshini niyodla. Ningeke mina. Hey. Ngiyakutshela mina. The moment ubathinta abayona ingozi lapho kufika obathintayo. Abantu abayingozi labantu abavikele laba ababayekile bangena. Labantu bokufika. Wena the moment ubalwisa, uyi-target. And the moment ubalwisa, ligadiwe iphoyisa ukuthi lizothini ngoba liyawazi umthetho. Awulungisi icala ngokwenza icala. Ukuqala nje mfowethu, umuntu uya kuyena umfuna ama-documents, icala lelo, because you are invading manje i-privacy yaloya muntu lo. Ungenalo ilungelo lokuyenza ukumfuna umuntu ama-documents. Le nto baba yacika obaba bethu nomkhulu bethu ngesikhathi samabhunu, kuthiwa baphathe odopasi ukuze babonakale ukuthi banjani banjani banjani. Ukufuna umuntu i-documents, uzomfuna umuntu document kanti unayo, avela goloza ukuproducela, uyazi ukuthi unayo, uvela ulwa wena uthi akanayo, uvela ulwa. UMkhwanazi kumina ube hero ngokukwazi ukuma abatshela abantu ukuthi bafethu, awulenzi icala ngokwenza icala, awulungisi icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika. Uma umuntu ekushayile wakulimaza, hambe uyomvulela icala. Kodwa uma uthi uyahamba uyophela, usuwenza icala, ebe enza icala naye. Yena uzobhekana nalo icala lakho ukuthi ukushayile, nawe uzobhekana nelakho lokuthi nawe uhambile wawumshaya. I-system yamaphoyisa asebenza ngayo eNingizimu Afrika bafethu, maningasizwa thina nizozwa ba ayisebenzi ukuqhwaga lento. Kukushwele kugadwene, kugadwene. Uma ngayikhuzi mina ku-Green Park lento, ubani ozoyikhuza nozoyicacisa lento? Yingabe sekumele ukhomishna uMkhwanazi avunywe khona ngokwazi ukuma asho athi uma ngabe sewenza icala, noma kuthiwa ubani, noma kuthiwa umlandeli wabo ngikhoza kangakanani, akayena umculi, akalona i-celebrity, uyiphoyisa. Uma sewenza icala, noma kuthiwa umlandeli wakhe, uzokubopha nje, uzokubopha nje. Uma abantu bemsapotha, abamsapothe ngamaqiniso wokumela umthetho, abangamsapoti ngoba umthetho ezowumela kwelinye isayidi, uthi uma usuya kwelinye kuthiwa wasidayisa manje. Eh eh, umthetho akukho la kuthiwa udayisa khona, ngoba uqushiwe, uqushwe ominister, aqopile ominister ukuthi nakho somuzi uzothini. Uqushwa abanye amaphoyisa, uqushwa ama-drug cartels. So abantu abamthandayo uMkhwanazi abangenzi into ezomprovoka nento ezokwenza ukuthi abantu bethi sifuna ukubona. Angadayiswa baba. Fana noma umzali ekuthanda uyingane, ungayenzi into umzali wakho ezomenza ukubona ahlekwa abantu ukuthi nansi ingane yakhe idla ama-drugs, nansi ingane yakhe iyarape, nansi ingane yakhe iyisigebengu. Ungayenzi uma umthanda umzali wakho. Ungayenzi into umzali wakho ezomcompromise abe ku situation la engasazi ukuthi kumele enze njani. Uyayithanda ingane yakhe kodwa idlwengulile. Naku umphakathi uyayifuna ingane. Umzali wakho uyayithanda ingane yakhe but ayikho into azoyenza. Funa vele asho athi kudala ngiyikhuza ifuna ukungilalela ukuze aphephise impilo yakhe anikele ngenye ingane yakhe ngoba iyona engamlaleli. Simple. Yila maqiniso mina ngenza ngibe uking. Ila maqiniso mina ngenza ngibe uking. Njengoba ngilapha nje edamini ngizosebenza zonke izibucayi. Njengoba edamini. Ngikhona edamini. Ngizosebenza izibucayi. Ngikhona. Ngikhona. Ngila. Ngikhona edamini. Ubone. Ngaphakathi endlini. Nakhe. Lehle ngaphesheya. Wavuka khona. Toilet lakhona le. Ngikhona edamini. Wardrobe wakhona. Ngikhona edamini. La edamini. Dwangikhulu. Ngikhe entabeni. La edamini. Yila bedroom yakhona le. Ngikhona la. Intaba zakhona lezi. La edamini. Nakhe. Khona. Papa yini? Cela ukuvayelisa. Bafuna inamba yami 0798130260.